Namhlanje sihlanganise uBuild It. uBuild It une festival lapho khona udlalisa under 13 boys and girls in netball. Sijabulile shemu ukuthi basimeme and lento kahle kahle ayikho ngothisha ngomntwana. uBuild It uthi yes we can namhlanje. Yes we can to the young ones, yes we can to everybody. Kuyasijabulisa kakhulu ke lokhu ukuthi kwenzeke because kuyawuvula umqondo womntwana angagcini nje ecabanga academically akakajabule nje abone nezinye ingane abe happy ayikhiphe nje nasekhaya kashawa umoya. Siyalijabulela kakhulu leli thuba sengathi besingahlala njalo silithola ukuze abantwana bethu bavuleke imqondo bathole into extracurricular ezobakhipha busy ezobajabulisa. If siplanta kulezi ingane siplanta kwi-future. Ingakho sigcine sesinabadlali nje abaphezulu abadlalela ama-team aphezulu baqala kanje kuma-tournament afana nalayo yenziwe eBuild It. So sijabule kakhulu nkosami ukuthi simenywe nje not just thina esikoleni but iy'kole zonke. Game sadliwa kodwa kumnandi ngoba badlalisa kahle. I started playing netball at my previous school and I think netball can take me far because like I knew how to play netball but sometimes just that I'm a bit scared but I can and netball is going to take me far. Nkosi yami singajabula kakhulu mangabe nje engaqhubeka angagcini nje ekanye ngonyaka ngoba siyabona ukuthi abantwana bethu bayajabula for the fact nje ukuthi bazi ukuthi baya kwi-competition lokho kubanikeza ugqozi nokuyimisela kakhulu. Singajabula mangabe mhlawumbe ingenzeka at least twice a year mhlawumbe kanye nge-term or ama-term awu-2. Singakujabulela kakhulu lokho. Siyalibonga kakhulu ithuba esimnikeza uBuild It. Lihle kakhulu kubantwana bethu. Ngingathanda ukubonga iBuild It ngoba isenzele bengeke size la ngaphandle kwayo. Ngizothanda ukuyibonga kakhulu. We would like to say thank you for coming here. You guys have been the biggest and the nicest sponsors that we had since we started playing netball and soccer at Natimela Command School. Siyafisa nje ukuthi uBuild It uma beletha lemidlalo bangayi-restrict iminyaka bavele bathi nje babane bayihlukanise ama-category mhlawumbe kuthiwa under 15 under bani because sinabo abadlala impela. It's just that namhlanje bazofika bazobuka ngenxa yokuthi iminyaka ayibavumeli but other than that siyabonga kakhulu kuBuild It. Into enhle kanje baqhubeke bayenze bakhulisa ingane zethu.